Hhayi-ke sekulo mfazi lo uyatshela namaphoyisa manje ngimkhiphele ezinye izinto uyajabula ubaba uHipho kuyiwe emotweni hhayi yadume imoto upside down khuhlu. Impi yamasoja sewuphumile lapha uyahamba-ke ubuyele endlini-ke le ntombazane lena uyabuya indoda emsebenzini bathi u-Mr Paul abheke baba isitshalo-ke nangu useyapheka-ke mntwana lo makapheka ebona ukuthi hhayi mani awutheme ngathi iyeza uyayiphakela imnikeza ukudla kuyahlekiwe kuyalahiwe kanti hhayi lo sathane lo uqabanga iphoyisa la esayidini. Ucabanga ubaba uphoyisa lapha ngapha wena uyindoda yakhona usebenza kanzima ubheja enye into-ke lapho la bantu bayaphrophozana wena usaya emsebenzini kancabuzane nobaba uHipho wephoyisa ngiyacabanga ukuthi yazini ngithengidlisa iphoyizeni lenja isisebenza e-construction bamba la. Hhayi-ke uphuze le poison le uphuze yazi abafazi ahambe nobaba uphoyisa lo ugeli wakho lo akufakele iphoyizeni usale ufa bafithini banakekela.